Sinibingelele kwikhaya TV2. Izolo besika Mlazi lapho i-MK Party ibibambe khona i-meeting yomphakathi. Lapho-ke esithole ithuba lokuthi sixoxisane no-coordinator wakhona. Awuzwe-ke ukuthi sixoxisa thini. Siyabingelela. Hhayi, Commander, mhlambe angakazisho uwubani? Mina ngubhema kaMpele, we-ID uBhekumuzi, u-coordinator wase-Ward 83, Okay. MK Party. Hhayi, ngiyabona ukuthi impela kade ninomhlangano lana. Mhlambe ungake nje uthi ukusitshela nje ukuthi utshela ababukeli ukuthi umhlangano umayelana nani nje ukuthi ukubachazela. Sibonge ithuba. Umhlangano kahle kahle sibonga nje ne-turn-up yabahlali. Ngoba umhlangano kuyo ukuthi mhlambe kube nomhlahlandlela, kube umhlahlandlela. Ukuthi kube umhlahlandlela nomphakathi wazi phela njengoba wasivotela ukuthi simi kuphi njengamanje njengoba kunamahebezo ukuthi hayi sahlula futhi siyazi sawina. So bekuthi umphakathi wazi ukuthi sikuphi njengoba nomsholozi ubaba osiphethe esishilo ukuthi sicela silinde ubuholo phezulu njengoba amacala esafakwe in-Institutional Court. Bekuyilokho nje ukuthi sibuyisane bazi ukuthi sinabo nokubonga obekubaleke kakhulu nokuthi sikhulise i-membership bazi sikhona asigcina ngesikhathi bezosivotela kuphela besishaya door to door. Nakho nje bekubaleke kakhulu. Sibonge futhi ne-turn-up yabahlali ngoba into esiyenze isishesha kodwa kufika kwabo kusithokozisile. Njengoba ukuthi moving forward u-83 uhlangene abahlali bayawuthanda u-MK. Okay. Mhlawumbe nje ukusuka manje umhlahlandlela oya phambili uthini njenge-MK nithini kubantu? Umhlahlandlela ulula nkokheli yami oya phambili njengoba sengishilo nje kumanje namhlanje siyazi ukuthi ubuholo phambili ophezulu buhlangene neMpomo. Kuzodiscussa yona lento ukuthi siya kanjani phambili njengoba u-ICC umangaleli kwi-International Court. So moving forward thina silinde ukuthi ubuholi mabuya mhlambe namhlanje noma kusasa usokuthi usithethe simuva kanjani siyaphambili kodwa sikwaziyo ama-chances maningi ukuthi ukhetho uzoqala phansi ngoba phela njengoba basirobho manje makuthiwa kubalwa lamavoti lawa esevele asilahlekela sekubukhona amanye ashisiwe asakwazi ukurecounta lawo amanye njengoba sasibona na-TV bebanjwa njengoba eMaritzburg sibona ukuthi khona umuntu waka-IC ukukhombisa khona ukuthi bebesilimaza behlangane nabo o-ANC no-DA. Nalento enzeke KZN nje ayisiphathanga kahle kodwa ngoba si-disciplined nalapho bokudlulisa lokho ukuthi hhayi asingabuyeleni entweni endala yokulutha yonke leyo nto asilindele ubuholi ngoba abantu siyazi badiniwe ukuthi sisavota kangaka sahlula abantu kodwa manje sekuhlezi onkatha nobani lokho kodwa ngelinye ilanga-ke abakwenzile ngoba nabo begijimisa izisu. Hhayi, siyezwa abantu bathi ayi i-MK igijime enkantolo ngecala lokuthi irojiwe okhethweni kodwa bale bethi ayi i-MK ayinabo ubufakazi. Mhlawumbe ungathini ngalokho? No, vele umuntu onjalo usuke ekhuluma ngoba elwela inhlangano yakhe. Ubufakazi bukhona. Into enakade uyibona amabhokisi eshiswa. Siyazi futhi ukuthi for the very first time ukuthi mabe u-IC kukhethwa i-system i-collapse for 2 hours ungazi kwenzakalani nalapho kukhombisa khona ukuthi bekhona into ade benza behind the scenes. Fortunately ukuthi umsholozi siyazi phela ukuthi uqeqeshekile besinabo nathi ade balande ngaphandle ko-Russia ama-IT specialist ekuyona bebamba yonke lento. Ubufakazi bambeka bukhona kodwa manje njengoba icala sesenkantolo kubukhulu ukuthi unokuthi ibuphi nokuphi ulinde inkantolo kuyona ethatha isinqumo ngoba manje the moment esikhuluma ngawuthi yini esinayo nini bazogijima bayovala lapho. So usuvala nje mfowethu mhlambe inike nje ongayisho nje kubalandeli be-MK no safisa ukuzojoyina i-MK ongaka-understand ukuthi kwenzakalani ungathini nje kubona? Hhayi engakusho nje mina ngithi u-MK ikhaya la wonke umuntu more especially oxakekile alibandlululi ukuthi mhlawumbe ubuphuma kwa-FP woza siyakwamukela uthi i-ANC woza yilona khaya leli elizovuselela ini abantu ngoba siyazi ukuthi umsebenzi ayikho ukudlalwa ngabantu banikwa 350 into engakuzenzela ukuthi ungaze ukuthengisha amasaka awu-2 wempuphu kodwa u-MK wona ngendlela osibona ngayo uzosebenza ngayo futhi unale system yokuthi akufanele ukuthi mina ngikuphe ufish ubaba into ehlezi ayisho kufanele kufundise ukudoba uma kuthiwa ngempela nomuntu lokunika ufish besihambile uzophila kanjani ngoba kuningi sifuna ukuqeda nje nama-unions sifuna ukuthi kukhona ama-unions azomela abantu abamnyama ngoqiniso ngoba siyazi ukuthi laba bakhona onomu nokhosati nobani abalweli abahlali balweli isisu sabo vele bahambisana nani na inhlangano ephethe kuningi okuzoshintsha even nasebahlalini siyazi sikhona inhlangano yabahlali under ibhena MK Youth League no Women's League moving forward nabo basazolontsha kube khona basebenzela abantu kodwa nje siqiniseka ukuthi wonke umuntu emhlabeni siyamazi umsholozi njalo galaka azobe engaqala ukuphatha even the years before siyazi abantu bebesebenza sinobugemu nganga njengoba abantu abasebenzi
Umuntu uma ethola umsebenzi uzokhohlela ubugebengu. Ngakho sikholelwa kakhulu ukuthi i-MK Party umuntu osondele kuyona uzozuza. Ngeke kuzuze ukuthi wena wazi ubani. Nje lento ehlezi yenzeka. Njengoba siyibona sekuhlaleni ukuthi uma uya laphana uthi uyofuna usizo ekhanseleni, kufanele ukwazi ukuthi wena umngani kabani kwenzakalani. Nale misebenzi esifuna ukuyiqeda le edlalwa ngabantu. Istatus sikhuphuke kuthiwa order 3 abantu basebenzile kodwa abantu basebenza inyanga eyodwa. Utholani lo muntu ngekusasa? Udlala ngathi thina sifuna imisebenzi ezosustaina isikhathi eside abantu baphile. Ngiyabonga. Hayi, siyabonga mfowethu. Ngiyabonga, okay. Okay.